sethe kufanele ngigade ngiqinise uZulu. Ngizokwenza lokho futhi ngokukhulu nje ukuzinikela ngokuzethemba ukuthi isilo sakithi sihlonipheke noZulu uhlonipheke wonkana emazweni wonke uphinde uZulu ugqame. Akukho ke engathi ngiyakwanqena ngoba ngiyinsizwe enamagalelo kakhulu. Ngiyinsizwe engasabi, ngiyinsizwe enganqeni umuntu, kodwa ngiyinsizwe ehloniphayo, ngiyinsizwe ephansi, ngiyinsizwe ethanda abantu, kodwa ngiyinsizwe engazwani nokusukela. Makukhona abafuna ukusukela uZulu, ayingisho umlensizwa ngingedwa, akekho umuntu engimnqenayo. Ngibe ney'nkampani ukuze ngikwazi ukuphila kanje ey'ningi ze-security, ngingene kwi-security industry, ngangena kwi-construction ukuze ngi-inspire i-confidence kwi-youth nabantu abaningi abakhulayo. Ingakho ngithanda ukuhlonipha ngoba omunye umuntu uyahlonishwa, umuntu uyahlonishwa ukuthi ukuliphi izinto. So abantu abangahloniphi abakhuluma noma kanjani, kakhulukazi njengoba sesibona nasey'nkundleni zokuxhumana, abangahloniphi bapholisile. Cha, labo bantu sobafuna, sobathola, sobaqondisa futhi. Ngoba kufanele abantu bakwazi ukugada ulimi labo. Abantu bangakhuluma bakhulume noma kanjani, kodwa mase kuyiwa kongangezwe lakhe, kufanele abantu bazi ukuthi bayathonta engimbonayo. Cha, impela ngithi ake ngingene ngaphansi kwayo le video yenkosi yami inkosi uMelusi Bambatha kaMancinza uZondi, ngizoqinisekisa ukuthi impela ngivumelana nayo inkosi ukuthi cha, singomakhanya sithi akekho umuntu ozophinde adelele isilo, akekho umuntu ozophinde adelele ungangezwe lakhe la ey'nkundleni zokuxhumana. Sikhona impela singomakhanya, sizoyilwa leyo mpi, sizobathungatha labo abadelela isilo, abadelela ingonyama, abadelela uMisizulu kaZwelithini okuyisilo samabandla wonke. Sizobathungatha labo bantu size sibathole, ebese uma bengakuyeki leyo mkhuba yabo leyo emibi, impela isijeziso bazosithola. Cha, Nkosi yami ngiyathoba ngaphansi kwakho, impela singomakhanya nathi nje sisho lawo mazwi ukuthi kwayithina siyahoxisa nje konke okubi nokuphambene esake sakukhuluma egameni lesilo, siyaxolisa nje, siyakuhoxisa nje konke. Futhi sizogada la kwi-social media, sizoyilekelela inkosi, sizogada la kwi-social media impela. Ozokakhulume kabi ngesilo, ozoke adelele isilo, akhuluma amazwi angcolile, ewabhekise esilweni imbube, ewabhekise kungangezwe lakhe, cha, lowo muntu sizomelana nayo ekuseni emini ntambama naphakathi kwamabili impela. Umuntu onjalo sizomdisciplina live khona la kwi-social media, futhi ke soqeda nje ngalowo muntu, soqeda nje ngayo. Uma ngabe unegama lizophela nyalo lo gama lakhe, uma ngabe uyibrand soqeda nya finish ngaleyo brand leyo. Singomakhanya siyaniwonisha ke bantu ukuthi akuphele ukudelela isilo, akuphele nje nya finish. Singomakhanya siyakukhuza sithi ukudelela isilo akuphele la kwi-social media. Uzonothisa phela ukuthi singomakhanya impela sawenza amavidiyo saxolisa kulokho, saphinda futhi sadeda kukho sakiyeka. Ingakho-ke manje soqala umkhankaso wokuhamba isithungatha nje la ku-social media, bonke abadicilela isithunzi sengonyama phansi sizobathungatha sibathole, ebese siyaqeda ngabo. Siqeda ngamagama abo, siqeda ngama-brand abo, siyaqeda nje ngento ethinta bona kanye ne-relevance la kwi-social media. Bengisho njalo nje Ndabezitha
ngithi impela nami ngiyazibophezela futhi ngiyazinikela ukuthi cha lo msebenzi sowusebenza leyo mpi sizoyilwa singomakhanya impela siyabazisa ubukhosi singomakhanya sesiyabuthanda ubukhosi bakithi kwaZulu ngiyabonga Le abantu emva kwenkulumo ke kaMax sebilandela ke ivideo yenkosi laphana ke uBhambatha kaMancinze uyena ke obekwe njengeso lenkosi laphana ke yakithi kwaZulu isilo samabandla onke. Alright, ngani zakwethu uzokhumbula ukuthi uMax kuye wasabalala ivideo la khona ekhombisa ukungawahloniphi kangakanani amakhosi kanye nesilo njengoba ke esekhuluma kanje njengamanje. Kucace khona ke ukuthi yena umuntu amhloniphayo inkosi ke uBhambatha kaMancinze njengoba ke ibekwe njengeso lesilo laphana njengoba uzokhumbula ukuthi uMax waze wahamba wayoxolisa laphana ngaphandle kokumusha isikhathi sakho asikwazanga ukuthola ivideo kaMax la khona ethuka khona noma ke exhipa khona isilo kanye nenkosi ke uBhambatha kaMancinze kodwa ke sikwazile ukuthola ivideo yakhe la khona eseyoxolisa khona ke kuyona ke inkosi uBhambatha kaMancinze njengoba ke walethwa omunye ke weshoshovu zesilo ke okungizwe umfo kaMchunu wabekwa njengesilo ke njengo-president of the Bhinqa Nation ebekwa isona ke isilo sakwaZulu laphana ke saphinde sathi siyayibona futhi imisebenzi yakhe akaqhubeka ngana kwethu ngaphandle komusha isikhathi sakho asingene kuyona ke ivideo kaMax eyoxolisa ke kwinkosi uBhambatha kaMancinze ungakhohlwa usubscribe wenze sure ukuthi uyalike wenze sure futhi ukuthi ivideo ilinde iziphele ebese ucomment with a full understanding yento ebiyenzeka kuleyo video nayo ivideo ke yakhe ke uMax eyoxolisa laphana ke kwinkosi uBhambatha kaMancinze angazi ukuthi babe kuphi noma babe kanongoma laphana ke enyokeni noma babe ukoro ke nayo ivideo wena umlaleli wami ozosho ukuthi ngempela uyibona kanjani lento eyenziwa uMax kulesi sigameko. Mina nje ngiyafisa ukuthi ngincome noma ke ngithasele amandla amakhulu enkosi ke uBhambatha kaMancinze ngoba ke babili abantu abasabize uMax wavela ukubhaka phinde kuzoba yona ke inkosi yakwaZulu futhi ke uyakhombisa ukuthi uMax laba abantu ubakhotha phansi njengoshukela njengoba ke abantu besale bethukile ukuthi hawu uMax uhlonipha abantu abathathu cishe emhlabeni ekuyibona ke esisatshelwe asakhombisa ukuthi abahlonipha noma ke abawu4 kuba uZuma kuphinde kuzoba ke uBhambatha kaMancinze kuzoba uMavava kuphinde kuzoba uKing Ba. Alright, ngamusha isikhathi sakho asingene ngana ke ivideo mhlambe ke wayibona mhlamba uyibonanga neshamba uzoyithozela. Oh, that was it. Yeah. Yeah, sikhona kakhulu indaba zethu siyabonga kakhulu indaba zethu. Sesibonga nje ke ngokuthi uma ngabe ufika sesibona siqhamuka nalezizwe. Namacala nje lawa kuthiwa ngangicala ukuthi khona nganimuche ke slap la uthiwa lamacala awu 1120 ngangicala mina umuntu namacala awu 750 ongaza aboshwe inamacala lensizwa lena ngiyaqala ngisho ngibona mina indaba zethu na uyazi mfowethu Pokamakhanya sengibona ngoba isigubhu nje ngiyamqala ukubona hayi mina ngiyaqala ngisho ukubona nje anuvuvukela nje izandla awuphinde ngiqhawule hey awusho umthetho wakungaphandle nangaphakathi Mama uyini wamqhama ukuthi ufuze mina hayi mina abantu basho nje bese ngingasaphiki ke mina ngoba phela icingwane la kwethu ngeke ngiphike makuthiwa ngifana necingwane awufani uma uganiwe enhlobo nje ngingakugani wena ngoba wathayise kalula nje oy baselimbawula hayi ngizogana nami Hlangene namhlanje. Inkosi ngifundisa indlela eqondile manje ngizogana. Yebo. Cha kodwa indaba ezitha ngifuna uqamanga Mancinze. Kuyangithusa nje lokho nje ngifuna uqamanga. Usehlule sonke. Usehlule sonke nje ngokuhlobongela eqamanqamnqeshe indlela enza ngayo. Mhlambe ke nawe indaba mina ngizongeke ngisho ukuthi mhlambe ke amandla akho cha imvelo ichaza yona isikhathi sayo
maye ngibe ichaza imvelo esikhasayo Max mfethu uwe ngempela lo uzofunani la Cha yimi mhlambe angiwa recognize mina amandla kaNdaba Ezitha. Angiwa recognize ngoba ngaphandle kwawo impela njengoba usho Cingwane sekukudala ngifuneka ngapha nangapha kodwa ngingatholakali. yeah Kodwa inkosi yami ilikhiphe lalinye nje izwi. yeah Lonto ke ibizwa ngepower, ibizwa ngamandla. Ngiyawa recognize nje kakhulu. Ngoba angazi nami angifuni uqamba amanga Cingwane angazi mangathi inkosi ithe ukuze ngibe la ngabe nginamanga ingakho ngithi ngirecognize ipower because iyona into engabonakali kodwa kwazi ukwenza izinto ezibonakalayo yeah Siyabonga kakhulu lokho kwenzile kubudoda ukukhula futhi awonile futhi usazoxekwa ngendlela oxekwa ngayo njengoba sonke sixekwa ngendlela sixekwa ngayo kodwa kubalekile ukuthi sibheke kwimvelo sibheke kwiqiniso sibheke ekutheni masihlonipha isilo sahlonipha unyazi sahlonipha umancinza ngoba njengamanje izwe lizoqala kwabusha nawe ko ingxenye yokuqala kwezwe kwabusha uyingxenye yokuhlonishwa nokuqala kwabukhosi kabusha osonile wayihlonza akasabalela cala okusalele manje ngicela ukubona uguqe phambili konyazi nesilo samamandla wonke lokho kuyokhombisa ukuthi mawunile emhlabeni uyathethelelwa mntaka baba mina uyobe ungihloniphile lokho njengoba isiqalo sikumancinza mase ngaya esilweni siyonyazini mina kuyongibonisa lokho ukuthi akekho umuntu ofanele ukufa emhlabeni wonke umuntu ofanele ukuthi mawunile bethethelelwa owone ngenkemba ufa ngenkemba wena wone ngezwi xolisa ngezwi ngoba izwi nalo ngiyakubongela kakhulu mntaka baba leso simo ngoba mfethu sekujulele inhliziyo yami nami njengamanje nje ngiqala ukuhlangana nawe mangicabanga mina ukona kwakho kumanje ukuthi angidize nje ukubambe ngusutha intama kodwa lokho angikwazi ukwenza phambi kwenkosi ulethe inkosi mhlambe umuntu esehamba nje ngenxa yesikhathi siyawabonga kakhulu amazwi uMacingwane andikuzwakele njengoba uchaza nje kusukela evidweni engayenza yokuxolisa enkosini yami kuze kube imanje taking from amazwi oqeda kwasho kuyaphambili sikuyimission singomakhanya sikuyimission yokulungisa izinto la sone khona sikuyimission njoba ngisho nje ukuthi kusukela kuleya video engayenza ngixolisa enkosini ngixolisa nasezweni sonke sayo inkosi kuze kube imanje njengoba ugcizelela nje kuyaphambili siyalungisa nje siyalungisa ngokugayidwe kwake ngoba mina anginabazali umzali wami inkosi nani Macingwane njengabantu vele abalidayo kwi-society so nizongiguide ukuthi izinto zikwazi ukulunga ngendlela yakho siye phambili Siyabonga. Ndaba Ezitha Siyabonga kakhulu. Makhaya umuntu olamukelile inkolo lakho. Ndaba Ezitha siyabonga kakhulu Icala lingolingo. Uyacaca nje ukuthi emlayezweni ayikhuluma uMakhaya yeah uZulu uwonkana isikhathi sokuthi ubambane yeah kulukhulu ukuthi abantu bakhulume ngento nabo abangayazi angimthwesanga kakhulu mina amacala uMakhaya yeah ngoba nawo bengazi ukuthi kusho ukuthi ubala umuntu ekhulunywa ngaye yeah nesimo ukuthi Ndaba lesimba Ezitha yeah kodwa uyabona ukuthi iyona into ebishiwo inalo iqiniso ububona futhi ukuthi konke ekukhulunywa ngakho akukhona ngokukhula sase siyabona ukuthi akuyena uMakhanya khona abasemva kwakhe uMakhanya Ndaba Ezitha isifiso sethu ukuthi uMakhanya uyinsizwa unezingane sifisa ukuthi kube khona ushintsho empilweni zabantu bakithi bebonkana yeah ingakho thina siphusha ubumbano nokununite kakhulu ngoba uma sibambisene ngeke singenwe abantu kalula uma sibambisene izwe leli lokhokho bethu ingampela uMakhanya unama-viewers Macingwane amaningi njengawo Ndaba Ezitha kubalulekile uma kuMakhanya kube into eyakhayo nezokwakha isizwe ngoba umhlaba wethu usulapho ususekuthini akwakhiwe isizwe yebo khona kungadlalwa kwenziwe konke lokho kukhona impilo iqhubeke impilo njengapho kodwa kubalekile ukuthi
akuvuka isizwe sokhokho asenze isiqinisekiso ukuthi masibambisana khona la esiyakhona phambili. Yilokho mina engifisa ukuthi sikwenze. Kuningi asazokwenza ukulandela amagama akhe njengoMakhanya ukuvela kokhokho bethu. Njengoba ziningi insizwa zengaka amakhanya la. Ingoba sikwazile ukungena saletha ukuthula. Insizwa bengazwani sakwazi ukuzenza izwane. Sase sibuka ukuthi abantu bakithi bayaqhathwa kufanele bafe kufanele babulalane. Baningi abanye abangakholwa ukuthi uMakhanya mhlambe njengoba la baze ngeke ngibone nje omunye ethi leyo ndoda isiyokuthuma uphuthu. Angjalo uMacingwane akasoze alimala ngesandla sami nesandla sakithi nesandla sabafowethu noma ngihola insizwa kodwa cha uMakhanya uyohleze evikelekile nje ngoba sifuna ukubona ushintshe impilo zabantu ngento ephuma la kuMakhanya emlomeni. Siyabukela uqolo lwamakhanya amacingwane. Siyabona nokuthi sihlanganise kanje. Sithokoza kakhulu Ndaba Zethu. Siyathokoza kakhulu Ndaba Zethu. Bese abantu bekhuluma udoti ke bethi uzola uhloniphe, uzola ukwazi ukuhlonipha umuntu one wazowaphindelela wazona wayengena emaxhibeni. Kodwa ukwazi ukuhlonipha. Lokho kwenziwe inkosi yesizwe Mancinza Zondi eBhambatha naso sonke isizwe sakwaZulu. Unqande umfula ungenise waze wahlula ngisho abasondezeli belembe nabasondezeli bendlulamithi kodwa wawunqanda lo mfula. Lokho kuwodwa kuyinto enkulu kakhulu. Ngithi ke njengamanje engiyakuthobeka kakhulu ngiyacela ukuthi inkosi yesizwe iphuthume la iphuthuma khona kodwa ke ekuhlakuleni kwethu abanga ukuthi indlela iyaphambili Ndaba Zethu. Angayishaya ukuthi